Sawazi ukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sento, amafahla bahlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele qamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka uyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Impunga yesintu umshana wakofuze fulele omashiya amahlangathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizala uthumbu la tshatatsha utshatshatsha zalo upheshe upheshe zalo uMaguyana uMaguyana zalo uVaphi uVapha zalo uNokhonjo. Namuhla ke bafowethu angihambi ngedwa, abantu abaningi bayayazi lensizwe engihleli nayo. Ngihamba noIsazi uSompisi newethu. Angibingelele ngikwamukele kule channel enkulu kangaka impunga yesintu TV nethu. Nina bakwabheleka qala enyathi emnyama bathi bayibangela abakwazulu siyakuvusela abantu ukuhlanya ubhoqo lobhanqule nabanini bentsima basobe bawusiphula indlula mithi yakithi wakhangela amankengana. Oh mpahla zomntana mzemu kanamanzi uyabagadla uyabagedleza awudina na ukuhloma uthanda ihlathu njengembabala. Mswane kaNkonko kangene ekhaya ngiyakhuleka enhla nasezantsi kwimpunga yesintu TV. Wangena kamnandi mnewethu uyazi ngezwe mhlabe kumxhwele. Mnewethu makukhulunywa ngoIsazi kukhulunywa ngobani? Ngiyafisa ukuthi umbukelo wempunga yesintu akwazi lokho akuqonde khona nami ngizothi ngiqala ngisho isizathu esenze ukuthi ngishaye ikhwela ukuthi bekuyini. Makukhulunywa ngoIsazi kukhulunywa ngobani? Makukhulunywa ngoIsazi kukhulunywa ngesazi masiko, kukhulunywa ngomsunguli wenhlangano emele amasiko Izikhali Zesizwe. Kukhulunywa ngomuntu owazi isintu. Kukhulunywa ngencitha buchopho futhi enamagalelo amakhulu lapha emasikweni nasemkhubeni yesintu jikelele. Newethu kukhona umuntu la uzokuzwa uthi kukhulunywa ngomuntu onolwazi ezintweni ezithinta isintu namasiko. Uzokhumbula ukuthi seke kuvele umuntu othola ukuthi uyisazi sezinto zesintu ungasasho wena. Kodwa uthola ukuthi nasemakhambeni uyangena likhona ulwazi analo. Mhlambe wena njenganoIsazi uyakhanyiseleka yini mhlambe kwezinye zezinto unalo yini ulwazi mhlambe ezintweni ezithinta amakhambi? Angazi noma angikaze ngihlangane nomuntu oyisazi masiko ongawazi amakhambi. Angikhulumi ngabelaphi bendabuko, ngikhuluma ngabantu abayizazi zesintu, abayizazi masiko. Bengingakaze ngihlangane nomuntu oyisazi sesintu ongawazi amakhambi ngoba isintu namasiko kuhamba kuye kuyothinta impande, kuthinta amagcolo ezihlahla ngoba thina siumtsinso kuyimilela noma njoba singabe ngabade yonke into yethu iqala ngemvelo, iqala ngokuqhuma emhlabathini kuya phezulu suka sakhe imizi yonke lento suke sidinga isihlahla. Ngakho ke kwakona nje kwakhe indlu kubaluleka ithwazi ukuthi izintingo zokufulela uguqa sithandaze izona ziphi ezikahle. Awukwazi ukuthi uyothatha idungamuzi ufulele ngalo uguqa sithandaze. Ekusho ukuthi uyawugcugcisa leyo muzi ngeke ube bikho. Kufanele uzazi ihlahla. Into enjalo ke lapho. Hey mnewethu uyabona ubeka iphuzu elibalekile kakhulu othola ukuthi mhlawumbe abanye abantu into abangayinakile kodwa manje usungena uyajula ukuthi awukwazi ukuthatha idungamuzi uthi uzokwenza njani ufulele ngalo ngoba sewenza okunye kusehlukile nokuthi umkhunkuli sekuwena uqobo. Yebo. Ubalule lapha namnewethu inhlangano enkulu Izikhali Zesizwe. Mhlawumbe ungakusithi nje kancane ukuthi njengoba ukubalulile ukuthi wena uhlala ukuthi mhlawumbe imi kanjani isekeleke kanjani ngoba abanye abantu mnewethu bangasho ukuthi awu lo muntu uvula inhlangano yesintu
kodwa manje siyafisa ukwazi ukuthi inhlangano imi kanjani singakwazi ukuyethemba. Angiqale ngisho ukuthi cha inhlangano nje ethembekile kakhulu. Oqala yethulwa esilweni yethulwa esilweni lesesikhona Indlela mithi inhlangano enamakhosi inamakhosi sinamakhosi enhlanganweni sinabatwana basendlunkulu sinabelaphi bendabuko sinonomehlo onomehlo yilabo abahlola izintombi bese siba namalungu ke ezilaje ngokwezigaba zawo inhlangano ekhona ku Facebook ikhasi Izikhali Zesizwe on Facebook Izikhali Zesizwe ikhona ku YouTube Izikhali.Zesizwe 7 ku YouTube ikhona ku TikTok amavideo enhlangano akhona abhaliwe ukuthi Izikhali Zesizwe kodwa usesha mina uthole mina uqobo usesha uthi isazi.1 Yeah mnewethu yabona uma kuyinhlangano enamakhosi inhlangano ikhona kusengikhohlwe ku WhatsApp sinenkundla sine group ku WhatsApp nje kunemithetho sine group ku WhatsApp akhona amakhosi bonke laba sengibabalile esinabo lapha enhlanganweni abangamalungu nase bebuthathile futhi ubulungu ebenhlangano sisebenza ukuthi sifundise isizwe ikakhulukazi nokuhambela ezikoleni siphinde siluleke kakhulu kubelapha singene sigcile kubelapha bendabuko ngesiko ngoba ibona abanomthelela omkhulu ekuthenini isizwe sazi ngesintu ngoba ibona abahlolela abantu nababhulela abantu bese bethi hambe yokwenza ukuthi kwenziwa kanje ngakho ke kufanele ukuthi ikakhulukazi abelapha bendabuko belazi isiko bengathi ngelinye ilanga lengane yenzelwanga imbeleko besho umuntu onamazinya u32 manje mnewethu omunye umuntu uzofisa ukwazi mnewethu ukuthi mangingena kule nhlangano ngenza njani ngivumelekileni mhlawumbe ukuthi ngibe ingxenye noma kanjani wonke umuntu uvumelekile ukungena wonke umuntu uvumelekile ukungena enhlanganweni kuzona lezi inkundla uzosithola kulezi inkundla sengizibalile bese si-inboxa inamba cela ukuthi usacela ukungena bese siyamiyala qala ngiyamiyala ukuthi njengoba uzongena la kanje njengoba ngizokufaka la ufana uyiphathe kanje kunamakhosi kuhlonipheke kakhulu so nendlela nje yokukhulunywa kanje bese yahlala ke lale lefunde bese ephinde ephawula naye lafisa ukuphawula khona mnewethu indaba enkulu mnewethu mbukelo wempunga yesintu TV into enza ukuthi ngiyimeme lensizwa la ku channel yethu impunga yesintu TV ingoba insizwa enamagalelo ezintweni ezithinta isintu ingakho nathi sithe ake siyibize isondele la kwimpunga yesintu ngoba uzokhumbula ukuthi la kwimpunga yesintu TV ila sifundisana khona ngesintu sichushisane kwezinye zezinto ezithinta isintu mnewethu na indaba la usukuthole umuntu wesilisa isoka lenze lo wesifazane umemulo kodwa ukuthi makwenziwa lokho bese kubizwa ngomkhehlo kodwa mawuthi uyayicubungula lento ubone ukuthi insizwa la umemulo lekuthiwa iwenza kwesinye isikhathi baze bakubeke ngembabo ukuthi kufanele uzokwemulisa ingodosi yakho ithi mayilandela mnewethu ukuthi ngiyimulisa kanjani bese beyijika endleleni uthi hayi uyayikhehla ngifuna ke namuhla mnewethu uke usihlukanisele inhloko nesikhandi umkhubu ubeke ngapha bese kube ukuthi usichazele umkhehlo ukuthi masikhuluma ngomkhehlo sisuke sikhuluma ngani ngoba uyabona ukuthi isizwe sikaphunga noMageba silahlekile kakhulu kunezinto abantu abazenza uthola ukuthi akufanele ngabe bayazenza njenganabo lokhu mhlawumbe ungaqala khona ukuthi insizwe ivumelekileni ukuthi yemulise ingoduso yayo mhlawumbe mpunga yesintu siqale ekuthenini umemulo wona uyini uyisiko noma umkhuba yini umemulo umkhuba lesiko kungani ngithi njengesazi sesintu umkhuba lesiko umemulo awuphoqi kunjalo usothandweni
nasenhlizweni kayise wentombi ukuthi cha nayi ingane yami isikhulile sengibona ukuthi isikulungele sengikulungele ukuba sengingakhuluma nabakhongi sengingaba nabantu abazomemeza esangweni futhi siyiphathile kahle yazi yafika kulesi sigaba mhlambe yazi yafika ku35 years eminyakeni engama35 njalo njalo hayi namhlanje sekuthatha isilungu sekuthiwa 21 nakuba ke kwangeyona iminyaka kodwa kwakubuke ukukhula komuntu ukuthi sefike kusiphi isigaba somntombi so uMkhuba njoba kusumkhuba lusiko kusho ukuthi wenziwa isizwe uMkhuba lusiko usuzenza sengathi isiko kanti akulona isiko kodwa uMkhuba lusiko awukwazi ke futhi ukuthi uyilisoka wemulise intombi intombi yemuliswa abazali bayo okungubani uyise futhi umemulo wenzelwa umuntu oyintombi nto wenzelwa intombi nto engakahlatshwa inzala lo maye engakahlatshwa inzala kusho ukuthi ke osagcwele osaphelele uyazi mnewethu ngixolisa ukungena emadevini mnewethu omunye umuntu uzothi wena isazi mnewethu mina bengiziphethe kahle ubaba wangithembisa ukuthi uzongenzela umemulo kodwa kwahamba isikhathi ngavele ngephuka njengoba ngithembisa kufanele nasigcine isithembiso sakhe nakuba sengephukile ngoba khona abantu abanjalo mina uthola ukuthi wayengithembisile wangangenzela inkathi ngisazigcinile ngoba wayengithembisile sengiphukile angakwazi ukuthi aqhubeka ngenzela angichaza ukuthi iqhamuka kanjani yenzeka kanjani le yokuthi umuntu egcine ethe seneyingane kuthiwa wenzela umemulo iqhamuka ngabelaphi bendabuko uyizangoma ikakhulukazi umuntu uyahamba egula noma kunomkhubo othile wehlile ekhaya ayekobhula bese sifike sithi sangoma kufunakala umemulo bese ngokocwaningo lami njengesazi sesintu bese iyashayisana lento zishawe laba basuke behlolile noma bebhulile beshawe ukubona ukuthi into esuka ifunakala umhlonyane oyisiko kuyona ophoqa bese begqanyelwa umemulo kuphela cha kusuke ngoba lo muntu imvama yabo bonke labantu ekusuke kuthiwa kukhalekele kumemulo usuke engenzelwanga umhlonyane ungahamba ubabuze bonke basuke bengenzelwanga umhlonyane lo suku ukhaleleka bese kuphambana ngisho ngathi ngakho sifundisa abantu abangabelaphi kakhulu bendabuko ngesi ukuze mayezobhula mayeseyivela lento bese ebona ukuthi hayi umhlonyana lo odingakala okhalelekayo bese bethi umemulo bese kuthi mase bewenza umemulo bengabesakhuluma ukuthi kwenza umhlonyana bese uyenziwa umhlonyana ngembuzi bese kubulawa inkomo yomemulo bese kungashiya ukuthi bekwenza umhlonyana umhlonyana into ekhaleleka kumuntu ngoba iyaphoqa ilisiko okusho ukuthi mnewethu lo osephukile uyiswa emthembisile vela kusamfanele akumfa uzobongani ukuthi emthembisile uzobongani uma engayiphathile kahle uzobongani kuye ngoba phela usuke ebonga ukuyiphatha kahle kwentombi awukwazi ukuthi ngoba wawuthembisile bese kuthiwa noma ungaseyona intombi sunezingane eziwu3 enzela umemulo amachilo enziwa esizweni sibuka angabe bekhuluma into yethi enzele umhlonyane kubuyiswe lezalukwazi ezadeda kuyena mhla ephule umntombi bakho ngoba izalukwazi kwayizona ezayizomfunela umkhwenyana zaqhela kuye yabona mnewethu ngiyimpunga yesintu ngibe nesifiso sokuthi engathi amakhosi angakwazi ukuthi awubeke umthetho uzona zonke izizwe aziphethe angenelele ekutheni abuka amasiko acutshungula amasiko enziwayo ngoba lento ngempela mnewethu yokumuliswa komuntu osenengane leyo nto iyinhlamba akufanele ukuthi leyo nto yenzeka akwazi ukuthi egcikeni kungahlatshwa inkomo kuthiwa kubonga umuntu ozalile ekhaya iyinhlamba ephindiwe ngoba esizweni iyinhlamba ephindiwe uzomiswa wobani esigcawini ngoba phela intombi kuphela eyamulayo imiswe ezinye intombi ezingontanga yakhe zivunule ubuntombi zifake igege zifake umutsha zishaye ngezinqa ezishaye ngamabele zifake ubuhlalo obumhlophe njalo uzovunuliswa wobani uzomiswa wobani esigcawini ngoba
intombi kuphela ema esigcawini sokwemula. Ngakho ke yena uzomiswa obani ngoba iyiphi imvunulo kama wengane ngoba ayikho imvunulo esizintwini eyomuntu osezele ngaphandle komuntu oseganile. Uyabona mne wethu iqiniso leli elingazwakali kahle kwabaningi ngoba ngisho izithebe wena mne wethu asikho isithebe somuntu ovele wazala nje. Yebo. Kodwa isithebe seyintombi sikhona. Nesithebe sabafazi abaganile sikhona. Naku-ke mne wethu la kuyinkinga khona. Indaba inomkhehlo ngoba uthola ukuthi insizwa ilobolile mne wethu. Sekuthiwa manje ayikhehle ingoduso yayo kodwa manje umuntu uyayibheka lento ubone ukuthi awumemulo lo abenza yini uMkhehlo. uMkhehlo uyilisiko. Asiqala ukuthi ubani okhehla intombi. Intombi khehlwa uyise. Ngicela ababukeli bempunga TV bengizwe kahle. Intombi ikhehlwa uyise. Noma ngabe izogana noma ngaba igani uyayikhehla ibe unkehli uma ngabe ontanga yabo ontanga bayo sebegane bonke isiwuzenda zamshiya bese yayikhehla okusho ukuthi sekwesetshela amadoda anemizi ukuthi asengafika noma inani azomqoqela ingane yakhe. Intombi ikhehlwa uyise. Kunento ke noma ne fashion language engingayibeka phecelezi ngithi it's a fashion language yanamhlanje bethi intombi ikhehlwa uyisoka noma umkhwenyana wayo. Bakushiswa yini lokho? Cha, ayikhehlwa yisoka, ayikhwehlwa umkhwenyana. Bakushiswa ukuthi uma ngabe intombi iganile iqomile, I mean iqomile, yalotsholwa, isinomkhwenyana, kuye kufika isigaba sokuthi kufanele ikhehlwe isilungiselelwa ukuya emendweni. Sebecela abasemzini umkhwenyana esecela kuyise wentombi ecela umkhehlo ngoba sebenqumelana usuku noma inyanga ukuthi kulobusiko obuzayo ngoba wakukhulunywa ngeinkathi kulobusiko obuzayo ibona engibona ukuthi asigcace eziwushaye. Bese uyise wentombi elungiselela umkhehla ngoba uyena okhehla intombi. Bese nakho kumahluko ke into edala ukuthi bethi khehlwa uyisoka ingoba uyise wentombi uthatha inkomo kulezi inkomo ekulotsholwe ngazo le ntombi bese kuba iyayibulala yenze ngayo umkhehla. Bese ngiuchaza futhi umkhehla ukuthi wenziwa kanjani uyini iphi indima edlalwa uyisoka noma umkhwenyana ukukhehla intombi. Angikhulumi ngale fashion esiyenziwa manje akuwona umkhehlo lo wenziwa manje. Umkhehlo mawuzoyokhehla intombi uyisoka ubulala imbuzi kini ubike kobabamkhulu bakho ukuthi umlobokazi wenu njengoba ngamlobola sengiyomkhehla inkehli ngoba phela into ekhehlwayo inkehli ekhanda. Sengiyomkhehla inkehli njengoba ngiyomkhehla inkehli ke ngicela ukuthi kube impumelelo konke njengoba uselungiselela ukuzongena emagcena la ekhaya ngoba phela umuntu ukhehlwa mangabe esezophuma eyekogana noma seyaziwa inyanga ukuthi hayi ngoJuly ozayo njoba kuMay manje noma ngoJune ozayo ziyawushaya bese useyakhehlwa ke kulonyaka ngoba kuyazi ukuthi sezoshaya. Leyo mbuzi ke sibulawo umkhwenyana kubo usethatha ke inyongo yayo ayifake kusuke kunomcengezana ubheseni nesikhathi sanamhlanje noma ukhamba olunensoyi inhlabathi lekuthiwa insoyi ebhudwe ekhanda abesibhuda bese ayifake lenyonga ayiconisele ayikhamele la ensoyini ixove nalensoyi lenyongo bese ke efuna umkhwenyana umcwali wezinwele ocwala izinwele okwazi ukuthunga inhloko mhlambe ngabo uyisihlobo la ekhaya nothembekile ngoba kufuneka umuntu ngoba kwakugangwe kakhulu ukuqala kwakufuneka umuntu ozofika athe ethunga inhloko bese efaka umuthi la isitaputapu abanye babeqhuma ngisho impethu ekhanda bafe. Ngakho ke kufunakala umuntu othembekile ozomthunga lenkehli ekhanda
kuhambe umkhongi ehamba nomcwalo weinwele nalabo abaphelezelayo abangengakanani bephethe izipho zeziqabetho namacansi nezingqoko nenkezo kanjalo beyozipha beyokhunga ngazo intombi njobe ikhehlo. Uma sebefikile lapha ya ubesuke egonqileke uyagonqa nontanga yakhe nezintombi ezingontanga lo okhehlwayo. Sikucacise phela futhi ukuthi umlobokazi ubegcaca eseyintombi. Bengingasho ukuthi mangiqonywa ngilale nentombi. Kunjalo umlobokazi. Bemgonqisileke kuzothi ke ngosuku la uMkhehlo bese ziyaphuma intombi ekseni ziyogeza emfuleni zihamba zicula amahubo eintombi zibuye uma ibuya njoba sebefikile laba bafike ekseni nezipho nalawo ozocwala inwele mhlambi bibu isibulewe inkomo ibulawe ngayizolo noma ngicacise futhi ukuthi kwangekona ukuthi kukhehlwa ngenkomo kuphela kwakukhehlwa nangembuzi intondolo yayibanjwa kukhehlwe intombi omunye uzothi isidwaba usithathaphi ngoba bakhonseni kakhulu kulento yesidwaba izidwaba njoba bekubulawa inkomo nezimbuzi la ekhaya beyithathwa izikhumba ziyoshuka kwenziwe izihlangu kwenziwe amabheshu kwenziwe izidwaba ngezikhumba zezimbuzi nezeinkomo izidwaba bekuyinto kunezidwaba ezikhona ezihleli lapha ekhaya ubebhinqa leso sidwaba ke ngalolu suku lani lomkhehlo ngoba usengena ebufazini ubebhinqa kuthathwa leso sidwaba bese kuthi esalembuzi ebulewe lentondolo noma esalenkomo ebulewe ethathwe einkomeni zamalobolo kube lesikhumba sesiyoshukwa kuzokwenziwa isidwaba ayosina ngaso ngoba kwabi nesidwaba esinye umfazi akufanele abe nesidwaba esisodwa useyosina ngase sigcawini ke mhla sezushaya lesi manje mne wethu nanga umuntu la uyasiqasha isidwaba ayosina ngaso mhla sesina isicawini singabaluleka sithini kubantu othola ukuthi isidwaba mne wethu mhlamba akakhehlwanga uyabona kodwa manje uyasiqasha lesidwaba sisazobuye sibuyele emuva sikabakhuthazayo ukuthi baqhubeke basiqashe noma okungenani kube ukuthi kuyasithenga kube esala isidwaba siyinsila kasiqashisi uyabona ngiyancama kulabo abaqashisa ngeindwangu lezi ezifana nezidwaba kunankinga ngezindwangu isidwaba siyinsila yomuzi yegceke yomnikazi waso asikwazi ukuthi uyohlanganyela nabantu ufake isidwaba sizotheleka sithelwe umswani wala ekhaya sizochaphazeleka igazi lenyama loyidlayo yala ekhaya kuhamba namathongo konke lokho uma wena usuyofaka uzokhambe yoguqa emsamo mhlambe ngemkhuba yemizi engafani lo ofaka isidwaba owenzelwa into ethile ashiselwe impepho nalesi sidwaba amumbathe kanye nasamathonga khona wena uyathatha uyofaka lesi sidwaba usuba nezinkinga usumbethwa amathonga emizi yabantu usuphume nento nensila yasemzini wabantu isidwaba kuyona nje into eqashisayo isidwaba usifaka ngosuku lomkhehlo bese uze uyosifaka esigcawini kube unosiphela kusifaka kube esakho siqu uyakhelwa noma wenzelwe ke mawukuthi besingekho yebo mungamane kuwinkomo ibulawe kuthiwa cha sifuna ukwenzela ingane isidwaba ngoba isizosina uyabona ubalule lapha namne wethu indaba yokukhehlwa kwentombi ikhehlwa uyise abantu abaningi namne wethu bake bayiphike leyo nto ngokubuka ke phela izinto esezenzeka enkathini namuhla kodwa kukhona isisho lapha nesithi ziyosengwa inkehli ngizofisa mbukelo wempunga yesintu mhlambe nawe uyiphikayo lento echazwa umne wethu ufuna umsuka waleso saga okanye isisho isaga noma isisho ukuthi ziyosengwa inkehli isisho ngoba siyashintsha isaga asishintsha ungasisho nangenye indlela yebo isisho ngizofuna ukuthi bawufuna umsuka waso ukuthi wasuka kuphi leyo incazelo ozoyithola uzobona ukuthi lento esho umne wethu akuyona yini noma kuyiyona
Yebo ngithanda ukweluka kancane kuleyo mkhehlo ukuthi lo suke ezocwala inwele usuke ephothe izintambo yebo zezihlahla imizi ihlahla sozi uzimfino uzokhumbula ukuthi ngithenga masiqala inkulumo thina yonke into yethu iqhamuka ngokuqhuma phansi vele impande negxolo into eyimpilo eyingxenye yempilo into eyinsila kuthina nento eyithina oyikuthina uqobo lwethu asikwazi ukuphila ngaphandle kwesihlahla noma ungasiprocess usenza amaphilisi uthi awudla umuthi lowo asikwazi nje ukuphila ngaphandle kwesihlahla so angibuye ngithi lo usuke ephothe imizi bese efike emeluka inkehli namhlanje abanye baye bebize ngokuthi inhloko abanye bathi isicholo njalo kodwa inkehli empeleni bese methunga ke namhlanje leyo nkehli ngiye ngiyibone ukuthi abantu abamaNazaretha kuphela abasayenza bebhuda insoyi la ekhanda ukuthi umahluko le yamaNazaretha imfushane kanti kulezi zakudala zazizinde bese yathungelwa ke ekhanda ke mayibuya emfuleni nje bebuya bokugeza nentombi usethungelwa ekhanda inhloko lapha ngaphandle kwakubo esihlahleni athungela inhloko abhuda insoyi njalo bese ngena esevunule sebemvunulisileke ngoba yayingaphunyelwa isigcawu ngicacise yonke lemicimbi umhlonyane umemulo uMkhehlo imicimbi ebingaphunyelwa isigcawu ibisinwa esibayeni noma egcekeni ngenhla kwesibaya intombi noma umalokazana noma umlobokazi zimbili igcawu zomuntu wesifazane umuntu olalela akaqala lamagama zimbili kuphela igcawu zomuntu wesifazane ilamhla egcaca inamhla ephuma ngebhokisi eyongcwatshwa njoba sekungcwatshwa ngamabhokisi namhlanje yizona zombili lemicimbi ayiphunyelwa igcawu sekuwumbukiso wanamhlanje nje lokho ukuthi kube umcimbi onezigcawu Newethu kukhona into ethintayo la ejulile engifisa ukuthi ungene kuyona ngoba abanye abantu babezilalela noma bezibuka izinto zesintu bavele bacabanga ukuthi nje abantu abadala babekade benqanyukela ulayini ubalule lapha indaba yalemizi efakwa lapha ekhanda ngenkathi eluka inhloko asibatshele ukuthi kukhona into ethi kungani kukhethwa kungani kukhethwa utshani lobe kuthiwa imizi njengoba ngike ngasho ukuthi akekho umuntu ukwangibuza ukuthi ngiyawazi namakhambi nakuba kungento engeke ngithanda ukuyigqamisa ukuthi kuze kube nabanye abantu nje engeke ngibasize mina ngamakhambi njengesazi ngokujula ngamakhambi ngoba amanzi nje amnyama umuntu ekuthiwa waphehlelwa umuzi ekuthiwa waphehlelwa imindeni emikhulu yaphehlelwa amanzi amnyama leyo nto ngiye ngikwazi mina ukuyenza ngoba ngabuye ngaba nenhlanhla nokuhlala namakhehla futhi makuvalwa lawo manzi amnyama asibulawa isilwane noma ngabe inkukhu noma ngabe imbuzi noma ngabe inkomo ngoba kusuke kwasetshenziswa namanxeba noma okuthile noma igazi noma inxeba noma umswani noma yini eyayisuke kade ibulewe kulelo gceke ngakho umuntu mayethi nje kufanele ngibaqwashisa abantu mayethi ukwazi ukuvala amanzi athi uzobulala isilwane echitha igazi akakwazi angibuye ke lapho into edala ukuba kukhethwe imizi ihlahla imizi lehlahla sisebenza kaningi kumlobokazi igama elithi umuzi ngoba umuzi utshani igama umuzi lisuselwa kulobutshani ekuthiwa imizi noma umuzi kuze kube nomuzi nje kususelwa kulobutshani nje igama elithi umuzi njengoba abantu bethi banemizi nje lelo gama lisuka lapho umuzi ke wakhiwa ngumfazi wakhiwa ngumlobokazi umuzi uwakha ngani ngesifungo hayi lesi sifungo njengoba ubona belungu besuke befunga kumfundisi ngesifungo ufunga ngokuthi ukhalo lwakhe liyofunga ngesifociya esakhiwe ngani isibhamba abanye bathi iqhama lifunga ngesifociya wakha umuzi bese kuthi ikhanda lakhe liyobhuda insoyi lihloniphe isibhakabhaka ngoba kufanele uma ngabe segcacile ikhanda lakhe libukane nesibhakabhaka noma inwele zakhe noma ibunzi lakhe libukane nesibhakabhaka kufanele libhude
intsoyi ethungelwe ngani ngemizi ngoba wakhana umuzi ayikho indoda eyakho umuzi wakhiwa ngumlobokazi wakhiwa ngumfazi ngokuthi ukhalo lwakhe liyofunga ngesifociya nenhloko nani nesidwaba zifungo lezo zomfazi ogcagcile hayi oshadile fanele sikuhlukanise ocacile Nowethu kodwa enkathini namuhla siyababona abantu besifazane abaganile uthola ukuthi umuntu nje uhamba ngekhanda akholutha akafakile lutho ngisho intsoyi ayikho ekhanda akambozile ngisho ukumboza uyibona lo nto le uhamba nje ngekhanda mina ngeke ngithi mina noma angafaka umshuqulo ekhanda kodwa mayingekho intsoyi akuphelele akuphelele ngoba ngiya lapha emazwini akho ukuthi isifungo ingako ngingaphelele angithi kuyisifungo angithi njoba aqoma ukuqoma ukuzidela ukuthi ungiqoma ukuthi okunokuthi ngiqoma ukushiya ikwethu ikithi kusuthwa kubo kudliwa kahle aqome ukuthi uzoqoma kwampunga yesintu uzoqoma kwaNtuli kithi kwamphemba ashiya abafobo nodadewabo nabazali wazidela uthatha isifungo nje kwayikona lokho eqoma igama ukuqoma ukuzidela ukuqoma ukuthi ukukhetha ukuthi ngikhetha ukuthi engiyofa nakho okunokuthi awukhetha ukushiya kubo aqome ukuyogana kwaNtuli Mnewethu ngiyafisa ukuthi abantu mhlawumbe sike sibakhuthaze ngalezi zinto ngoba bakhona abazibukela phansi kodwa yabona uma uyichaza ngalendlela ngiyacabanga ukuthi ukubaluleka bayakubona ngoba izinto eziningi abantu besifazane kakhulukazi labaphila enkathini namuhla bafundile basebenza kahle uthola ukuthi umuntu unayo inhlanhla yomendo uyabona lo uganile umuntu kodwa manje akafuni ukulalela nokuhlonipha umthetho wesintu ekufanele ukuthi kube yiwona omlawulwayo ulawulwa imfundo ulawulwa imali ukuthi lezi zinto lezi zinomsebenzi omkhulu hayi kancane yebo cha mhlambe sengigoqa bekuba nemidlalo ke bakhona mangabe kwenza uMkhehlo kusika iqatha kuthiwa ozolicosha noma akalidle akasuka eduze kwakuyimidlalo eyayenziwa vele kudala kepha ukukhehla inkehli kuyilokho esikuchazile ukuthi kufanele kube nenyongo esuka intsoyi iqhamuka kwaMkhwenyana inenyongo yakhona ngoba idalwa zakhona zakumbatha mhla kufika inkomo ezafuka lezi inkomo ezayithelwe ngamavovo zinsipho noma ezayishiselwe impepho noma ithenyelezelwe zafike zambatha intombi ukuthi sekuyoba umkayo ngoba zitsheliwe ngakho ke ngisho leyo ntombi nje isiqoma kwenye indawo azibuye ngoba ithonga lolokhu lihleli limembethe lowo muntu bese ngithi futhi ngiyatholakala mina noma Izikhali Zesizwe inhlangano emela amasiko iyatholakala ku Facebook Izikhali Zesizwe ku YouTube izikhali.zesizwe7 ku TikTok isazi.1 bese ke cha inamba bandla ngeke ngiyikhiphe ngithanda ukuthi kube nzima ukuthi ngitholakale umuntu akangidm noma ngi-inbox bese ngiyamnikeza inamba Mnewethu udle amaningi esakeni sibonge kakhulu mnewethu ngiyafisa futhi ukuthi nangokuzayo uma silishaya ikhwela sifisa ukuthi abantu bazothola ulwazi ngoba uyabona mnewethu inhloso enkulu ngempunga yesintu TV ukuthi abantu bafunde akungona ukuthi isazi mangimbona lapha nefundisa isizwe bese ngiyamcindezela ngizama indlela yokuthi ngimfake ekhoso kufanele isaza vele ukuze ababukeli bempunga yesintu bezokwazi ukuthi nanga umuntu omunye futhi onalo ulwazi abantu bafunde ngoba kubalekile ukuthi isizwe sikaphunga noMageba sibuye mnewethu sikwazi ukuthi abantu benze izinto ngendlela ekuyiyona uzokhumbula ukuthi ziningi izinto eziyimkhuba ziningi izinto eseziphambene kubalekile ukuthi ke lezi zinto zonke zilungiswe nabantu abazilungisayo bakwazi ukuthi bavele ubala ngocela impela ukuthi masilishaya ikhwela usondele mnewethu hayi asithembe ukuthi siye ngiyobuya njalo
akuyona inkinga leyo. Mnewethu ufike ekhaya sekuyisekhaya mnewethu. Hayi siyathokoza. Asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesitu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi ulisearch ikhasi lakhe la ku YouTube bese niyalilandela imfundiso ezakhayo nemfundiso zesintu nizokwazi ukuthi nizithole. Niyabona ke amagamazo la ngezansi sizombhalela yonke into kusukela ku Facebook uya lapha ku TikTok nawo futhi YouTube. Nizokubona konke la kuma description bese nikwazi ukuthi niwalandela amakhasi akhe. Asiqhubeke njalo ke subscribe bese sithi nje impunga. Inasa ngase ngife